Hello everyone, welcome to Pambasa Kamanguza TV. I'm here to update you ngokuzokwenzeka next week kwi-homecoming kusukela ngoMsombuluko mhla ka-20 April ukuya ngoLwesithathu mhla ka-22 April 2026. Ubaba osebenza esibhedlela uZozo kaSiphamandla ekhuluma nomngani wakhe ukuthi uSiphamandla uselalile noNomalanga ebesethi nithini? uSiphamandla uselahle phansi ingane yamaduku epipe lenjabulo. Abahlongane bazokhetha umakoti oronga vela vote ubaba kaZethu. Asho ukuthi abantu bacabanga ukuthi sizokwanika uZethu nge-discount athi nje nicabanga ukuthi spaza shop place agcine bakithi baxoshile abakahlongane athi ababuye if sebezazi ukuthi yini abayifunayo. Ushoba udlule okuningi njengoba nje ehluleka ukubhekana nalesimo sabapho wakhe njengoba emhlumeza nje. Nomalanga azobuza uMamkwanyana ukuthi uvume kanjani ukuthi uSifisi ashade uZethu ngoba ngesikhathi kade uSifisi ekhuluma nawo bengekho right ebusweni. Mangcobo utshela uNgaraji ukuthi lapha kaShwabi ilona khaya nalo alikhelinye athi uyena umuntu womndeni wakhe okhona avela abuza uGaraji ukuthi hawu mina konke lokhu kuzokwenzeka next week ungaqhubeka ulandele lapha ukuze uzositholela okuningi okugcwele next week. Ngeyibambalana ungakhohlwa ukuqhubeka notification bell nokusubscribe nomusho umbono wakho. Ayo Love the world, but keep the sky on your mind.